cabanga umzuzwana ukuthi konke ofisa ukuthola sekuseduze kwakho. Uyalazi ukuthi uthokozela okungcono futhi ukuthi wazalwa ukuze uphile ngokuhlakanipha nokuchuma. Okwamanje, okungahambi kahle kuphela ukulinganisa amandla okuba nezezimali, uvule uhlobo lwezinto ezivela kuwe. Namuhla, uzofunda amagama amathathu angaguqula impilo yakho yezimali. Cabanga ngomphumela wamazwi, awagcini nje ngokuba izinkulumo, kodwa zikhona njengokuthwala imijikelezo, izinkumbulo ezithinta ubuhlakani. Uma uveza lezi zisho ngempendulo, ukholo, nesineke, ithonya lakho liyashintsha, ibanga ohlanganyela lapho liyaphumelela. Njengemagazini, uqala ukufaka izinto ezivela kulokho okubhalwe phansi. Imithetho yokuphila iqinisekisa ukuthi yonke indlela ethola izinto ezithinta izinto ezizwakalayo. Uma ungathanda ukuthatha imali ethile, uzoqala ukufunda futhi ukhuthaze imali. Lezo zinto aziqhamuki kuphela ngoba ucela noma uyazidinga, zikhuluma kalula uma ukholwa ukuthi ziqhamuka, uqale ukufana emthandazweni lapho ukufaneleka kwakho kuye ukubaluleka. Uma uthokozisa okuthile uma uvula okuthile okuphumelelayo, qinisekisa ukugcina isiqiniseko semithi enempilo ohlangana kakhulu nalokho kuyahambisana ngezindlela ezihamba yonke kahle. Uma kubhalwa kumnyango kwalo lozake umphathake, ungasayisa ekuthuthukiseni ngalokhu okulindelekile kuzoqinisekisa. Ngabe yiqiniso. Into yokugcina ebalulekile yi-action ephumayo. Landela amathuba avele emzuzwini wakho futhi thembela ukuthi uma uhambisana ne-vibration yakho, umhlaba uzoqala ukukhombisa isinyathelo esilandelayo noma ngeprojekthi, ingxoxo, noma umcabango ongamukelekanga. Themba inqubo futhi wazi ukuthi imali iyaphuma kuwe. Phinda lezi zisho kaningi, uzwe amandla azo, bese ubheka indlela impilo yakho yezimali ishintsha phambi kwamehlo akho. Manje njengoba uqonda amandla amazwi ne-vibration, ngizoveza indlela yokuphila eyingqayizivele ebiyelwe isikhathi eside. Le ndlela elula kodwa enezimiso ezinokuthula ifundiswe othisha abanjengoBob Proctor, futhi ingashintsha impilo yakho yezimali ngokuphelele. Akukhona ukubhekana nomsebenzi onzima, amahora amaningi okusebenza noma inhlanhla kuphela. Leli limi likhanyisa umjikelezo wezimali, likuvumela ukuthi imali ifike kuwe ngendlela yemvelo, esheshayo, futhi enothile. Le ndlela inezinyathelo ezintathu ezibalulekile. Okokuqala, chaza futhi ukhulula imibono yakho ehleli ekuthuthukiseni. Okokuqala, udinga ukuhlela kahle umqondo wakho. Imali ingafika kuphela emiqondweni elungile emikhiqizweni yayo. Isinyathelo sokuqala ukukhomba imibono ethile emishumayeli yezezimali. Mhlawumbe ukhule uthethe, kusho ukuthi imali kufanele ungatholakali. Lokho kushiya ukudlulela ngemfaki. Umhleli nomathea. Lokhu kuhilela ukuvumelanisa i-vibration yakho namandla omhlaba, ukuqaphela ukuthi ufaneleke kanjani futhi ukuba ulungele ukwenza uma ithuba livela. Njalo lapho uphinda uthi dingineke, uzodonsa amathuba, izixazululo, imibono kanye nezinsiza ukuze udale impilo enothile. Kholelwa kuhlu, uphinde lezi zisho ngokukholwa, futhi uvule ingqondo yakho kumathuba angenamkhawulo. Vula inhliziyo yakho kubuhlanga obungenamkhawulo obulungiselelwe kuwe ngumhlaba kusukela kulokhu okukhona manje, futhi ubone indlela imali eqala ukuchuma ngayo ngendlela engalindelekile nenhle. Lona umlingo wenqubo engaphumeleli oyitholile. Lona kungumphumela wokuguquka empilweni yakho yezimali, futhi manje njengoba usazi amagama amathathu ayimfihlo kanye nenqubo ehlakaniphile, ngizokukhombisa imfihlo yangempela yokuthola imiphumela esheshayo, ehlala njalo futhi enoqobo ngomthetho wokudonsa, ikakhulukazi uma kuziwa kumali. Isihloko sevidiyo yakho asikhethwanga ngokungahleliwe, ngokuphinda lezi zisho ezintathu ezimfihlo, imali iqala ukuhamba ngokwemvelo. Uma isetshenziswa kahle, lezi zisho zinegunya lokuguqula impilo yakho yezimali. Kodwa, okuthile okungavami ukuchazwa yizinto ezifihliwe ukuthi yini eqinisekisa ukuthi ukuhamba kwalezo zinsiza kuhamba okuqhubekayo futhi kuhlala kuqinile. Imfihlo yangempela ukuthi uhlale esimweni sokuzethemba okuphelele. Abantu abaningi baqala ukufaka umthetho wokudonsa, futhi bafinyelela ezibonakalayo zokuqala, kodwa ngokushesha babuyela esimweni sokungabaza,
ukwesaba noma ukukhathazeka. Babuza ngokwabo, ngabe lokhu kuyasebenza? Ingabe imali izofika kimi? Lokhu kuyindawo enkulu, isikhathi lapho le nqubo ingaphazamiseka. Okuhlukanisa labo abafinyelela emiphumeleni ephawulekayo nalabo ababona izinguquko zesikhashana ukuthi bayakwazi ukuhlala esimweni sokuzethemba, futhi lokhu kulula kakhulu uma ulandela lezi zinyathelo ezengeziwe. Qinisa amandla okuthokoza. Ukuthokoza kuyisisekelo esisheshisa imiphumela. Lapho uphinda izisho ezithi ngineke, akusikho nje ukuphinda ngendlela ejwayelekile. Zizwe enhliziyweni yakho ukuthi imali isiqala ukuhamba kimi, ngisho noma kungekho ubufakazi obubonakalayo. Zizwe uhlonipha, njengokuthi imali isivele ikhokhelwe kubhange lakho, njengoba usuphila ngaphansi kwenkululeko yezimali. Ukuthokoza kukhulisa ngokushesha izinga lakho le-vibration futhi kukulungisa esimweni sokubuningi. Uma uthokozisa kakhulu, imali izoba neqhaza ngokushesha. Ngakho-ke, njalo ekuseni, thatha imizuzu embalwa ukuthokoza ngokuqotho konke okwamanje onakho kanye nemali esesimweni sokufika. Phila kumfutho wokubuningi. Esinye isiqephu esiyimfihlo ukuthi kufanele usebenze njengokuthi usukhona enhlanganweni yokubuningi. Lokhu akusho ukuthi uchithe okwamanje okungakufanele, kodwa kuzodinga ukuba uzizwe futhi uphumelele njengomuntu ophumelele. Nikeza kakhulu onakho ngokuhlonipha. Uma umgomo wakho kuqala ukufaka imali eminingi, qala ukuphila njengomuntu ophatha izimali kahle. Ukuthola ukuthula kwezimali, gcina izinto zakho zihlanzekile, qala ukunakekela izinto ozitholile futhi ubone isisekelo semali, uqonde ukuthi lowo sihlawulo uyinqwaba encane kuphela kuhlekelele eziphelele. Lokho okuthatha izinyathelo ezenzakalayo kwenza ukuba ithole ukubheka emizweni engaphambili. Phuma usebenza kakhulu. Lokhu kuyacaca ngesikhathi iteknoloji yakhona isasekhulwini. Ekuqaleni, kungase kubonakale kuncane, iprojekthi entsha, uxhumano olungazelelwe, noma umqondo ophambili. Okubalulekile ukuthi usebenze ngokushesha nangokuzethemba. Njalo lapho wenza isenzo esihambisana nesikhala sakho esisha sezezimali, uqinisekisa ukuthi umjikelezo wokuphuma uqinisa. Yonke into ethokozisayo esheshisa ukuhamba kwemali empilweni yakho. Gwema izithiyo ezivela ekuphikisaneni nasekukhathazekeni, okuphazamisa kakhulu ukuhamba kwemali yizinkinga nokuphikisana ngaphakathi. Uma uqala ukungabaza noma ukukhathazeka ukuthi imali izofika ngempela, uyavimbela ukuhamba kokuphuma. Khumbula, umthetho wokudonsa uphendula kulokho okuzizwa futhi okukhona ngaphakathi, hayi kuphela kulokho okukhuluma. Noma nini lapho isinkinga sikhona, phinda kabili amagama okuthi ngiyakwazi futhi uphinde kuze kube uzwa uqiniseko enhliziyweni yakho. Lokhu kuzoxosha isithiyo futhi kubuyisele izimvume zakho kulokho okuphumelelayo. Imiphumela eqinile iza ngokuhlala njalo. Umphakathi wokugcina imiphumela uyindlela yokuqhubeka. Akukhona kuphela ukwenza izinyathelo kanye nokukhohlwa ngalokho. Kufanele uhlanganyele lezi zisho ezinkulu empilweni yakho nsuku zonke. Njengoba uqhubeka nomqondo wokuthi ngiyakwazi, kuzoba lula ukuthola imali. Ukuvumelanisa, ukuzithokozisa, nokusebenza okubhalisiwe kuzokuqinisekisa ukuthi uhamba ngezinyathelo ezijabulisayo nezinzuzo, kodwa futhi kuzoba nomthombo onguqukayo wemali. Lezi zifundo zakha inhloso yokufunda izinto ezenzeka. Uma uzizwa ungafaneleki ukuba nomcebo, khetha ukusho kuze kwakho, ngifanele zonke izimali nobuhle obunikwa umhlaba. Ngesikhathi noma kuphi lapho uzizwa uhamba ngomqondo omubi, hamba phansi, uphume umoya, bese uphinda umusho omuhle. Ngokuhamba kwesikhathi, umqondo wakho uzoshintsha ngokuzenzakalelayo futhi uhambisane nokuphila okuhle. Bonisa umqondo wakho wesiphithiphithi futhi uthumele izimpendulo ezizowina. Khumbula, inkinga yokunqoba izinkolelo ezikhawulelayo kanye nokusungula indlela yokucabanga efanele ikuveleni, ukushintsha, ukubonakalisa, kanye nokwenza. Ngokusebenzisa lo msebenzi, awuvumeli kuphela imali ukuthi ihele ngokwemvelo, kodwa uzoba nesisekelo esiqinile sokwenza ukuba inhlalakahle ibe yiqiniso lakho elisha. Kusukela manje, izinkolelo ezindala ezikhawulelayo azinasikhala.
Uhlele ingqondo yakho ukuba ibe isikhumbuzo somnotho, futhi ngezizisho ezintathu ezimfihlo, nginakho kakade, imali izoqala ukuhamba ngokungapheli empilweni yakho. Manje njengoba usuhlole futhi waphumelela ekunqobeni izinkolelo ezikhawulelayo, sekuyisikhathi sokuthatha isinyathelo esijulile kakhulu. Phinde uhlela ingqondo yakho ukuze ukhethe isimo esisha, esigcwele impumelelo nomphumela. Lokhu kuyisikhathi lapho uthatha ukulawula okuphelele empilweni yakho, usebenzisa kahle amathuluzi omthetho wokudonsela phansi ukuze uveze konke ofuna ukufeza. Ake siphendule indlela yakho yokucabanga ibe yindawo echumayo yokukhula kwezinzuzo. Thatha isikhundla njengomkhiqizi wesimo sakho. Ukuhlelwa kokucabanga kuqala ngokushintsha isikhombimsebenzisi. Awusasebenzi njengomuntu ofuna inhlalakahle, usengumkhiqizi wesimo sakho. Umhlaba uthembisa kuzimo zakho, futhi lapho uzibona njengomthwalo wokuphumelelisa konke okutholakalayo, uqala ukubona amandla okuphila. Thola lokhu kuwe: ngiyakwazi ukuthuthukisa kahle futhi wonke engicabanga, engizizwa futhi engikholwa kungakha okuhlangenwe nakho kwami. Lokhu kuyisisekelo sokuhlaziywa. Kusukela manje, cabanga ngenhloso, phendula ngenhloso, futhi wenze ngokuzethemba, ngoba uyazi ukuthi konke okudingayo kuphumelele kuqhubekela phambili. Yakha izinkolelo zenhlalakahle. Manje njengoba ususe izinkolelo ezikhawulelayo, isinyathelo esilandelayo ukufaka lezi zokukholwa ezinamandla zokuphila kahle. Ingqondo ingafana negadi. Uma ungashadi izitshalo ezintsha ngenkululeko, izitshalo eziphikisanayo ezinobuvila, ukungabaza nokuphila okukhawulelayo kuzobuya. Kungakho kudingeka ukwenza imibono evumelanayo ngosuku ngalunye. Izimvo ezenzakalayo zokuphila ukuze uqine ukuhlelwa kwakho okusha kokucabanga. Ngihlala ehlathini elibusisiwe, lapho izimfuno zikhona kubo bonke abantu. Ibhizinisi yinhlelo evulekile futhi ikhokhela impumelelo, lapho engisebenzise futhi ngithola inhlalakahle. Ngiyahlonipha futhi itholakala ezinkampanini zamabhizinisi ezisebenza amakhasimende, beba. Lokhu kwenza qhuba kancane. Khipha phansi phezulu. Ngiyabonga ngonyango olusheshayo lwemali empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu ngengcebo engenamkhawulo esekuhambeni. Lolu hlelo luzoba nomphumela wokuphinda uhlelo lwezinto engqondweni yakho ukuze ulindele futhi wamukele umphumelelo kalula. Ukuqhekeka kwemikhuba ekhinyabeza izinkolelo nokulungisa imicabango yakho yokuphila ngokubanzi akukhona okwenziwa kanye, kodwa uhlelo olungapheli lokwenza izilungiselelo zangaphakathi. Njalo lapho uveza umbono omubi, uvuselela ngakho ukufinyelela emkhakheni wokuphila ogcwele ingcebo onawo. Sekuvele unazo zonke izinsiza ezidingekayo. Iphuzu eliyisisekelo ukufinyelela imiphumela esheshayo nokuhlala njalo yinto yokuguqula engqondweni yakho, ukuphila ngendlela efanele emkhakheni wombuso omkhulu, okwenza omunye abe yinto yokuphila engcwele. Vumela umphumela wokwanda kwemali kufike ekuphileni kwakho ngokushesha. Unevase ilungele ukunikela ngezinto ezingaphezu kokucabanga kwenhliziyo yakho. Amandla akhona ezandleni zakho futhi manje sekuyisikhathi sokuthatha uhlu oluphelele olungezansi lwezinto ozivumele. Masihambe ngokulungisa imicabango yakho lapho umdlandla wokwenza umsebenzi ophumelelayo ezweni eliphezulu. Ukulawula kwengqondweni akuphoqelelwa kuphela, kodwa kuthuthukisa ukusebenza kwezinye izinto ekubuyekezwa nokulungisa. Uhlanga lwezezimali luthokozisa izigaba zokuphenduka okusemthethweni. Uma uveza ukusungula okuthile phansi ebantwini, izinhloso zakho zithola okuhlangene eqhudelaneni ukuze ufunde ukuthola ukukhululeka ezintweni zakho ezintsha ezinobungcwethi. Ingabe wake wacabanga ngamandla amakhulu uNkulunkulu awabeke ezandleni zakho? Amandla akuwe okuzenzela nokuziveza impilo oyiphuphile kusukela kudala. Mhlawumbe awukakuzwa ngokuphelele lokhu, kodwa kufanele uphile impilo ecebile, echumayo negcwele injabulo kusukela ngosuku lokuzalwa kwakho. Yingakho ngicela ukuba manje ubhale emazwaneni lawa magama: amandla kaNkulunkulu angaphakathi kimi. uNkulunkulu unika amandla okukwazi ukuguqula imicabango yakho ibe yinto ebonakalayo. Lawo mandla awanikezwa abambalwa kuphela, kodwa ayisipho esinikwe wonke umuntu. Ukhiye wokuvula leso sakhono usezandleni zakho, umthetho wokudonsa into ofisa yona.
Umthetho wokudonsa, njengoba kufundiswe ngabafundisi abakhulu abafana noBob Proctor, uyindlela yokwenza ingqondo yakho ihambisane nezifiso zenhliziyo yakho. Konke kuqala ngomcabango, umkhuba wokubona engqondweni yakho lokho ofisa ukukubona empilweni yangempela. Uma uzibona uphumelela, uthola uthando, uchuma futhi ujabule njengokungathi konke lokhu sekwenzekile empilweni yakho, uqala ngaleso sikhathi ukwakha ikusasa lakho. Ingqondo ayiwahlukanisi amaphupho nezinto ezenzekayo ngempela, ngakho lapho uqonda ngokucacile impilo ofisa ukuyiphila, kufana nokutshalwa kwembewu yeqiniso lakho elisha. Uma uzwa isifiso esikhulu enhliziyweni yakho, esivutha njengomlilo ophilayo uma ucabanga ngaso, bhala emazwaneni izinto ezintathu ofisa kakhulu ukuba sezimpilweni zakho. Isifiso sakho esinamandla, uma sihlangene nesinqumo esiqondile, siphenduka umyalezo onamandla othunyelwa ngqo emhlabeni jikelele. Futhi uma lesi sifiso sabelwana ngaso endaweni lapho abantu abaningi bexhumene ngomqondo owodwa, kuba nokusakazeka kokuchuma, ukwaneliseka nenjabulo ezungeze impilo yakho. Kuleli qophelo, umhlaba uqala ukuhlela izinto ezizokusebenzela. Abantu ongakaze ucabange ukuthi bangakusekela bayavela ukukusiza, izinkinga ebezibukeka zingenazisombululo ziye zixazululeke kalula, bese izenzakalo, izindawo nezimo ziqala ukusebenzisana nomgomo wakho wokuphumelela. Impilo iba lula, njengokungathi amandla kaNkulunkulu akuhola endleleni eya enhlalakahleni obuyifanele kusukela ekuqaleni. Manje, cabanga usuphila impilo oyiphuphile. Vala amehlo akho uzibone, uvuka endlini oyithandayo, uzungezwe ngabantu obabazayo. Uzwela enhliziyweni yakho umuzwa wokubonga ngoba uyazi ukuthi konke ofisa ukukuzuza kakade sekuphumelele empilweni yakho. Manje usuphila leyo mpilo owake wayibona ikude. Leli yikho ukubaluleka kokucabanga okuphelele. Lokho obekubonakala kungenzeki kuyeza eduze uma usungena kumandla alowo mgomo wakho. Akugcini nje ngokumane ucabange, kodwa kumele uhambe ngamandla afanele. Umthetho wokudonsa awuphenduli imicabango yakho kuphela, kodwa uphendula ikakhulukazi emizwa yakho. Uma uxhumana nemizwa yenjabulo, ukubonga kanye nokuzethemba ukuthi uyafaneleka konke ofuna ukukuzuza, uvumelanisa amandla akho namandla omhlaba, futhi wonke amandla aqala ukusebenza ekuzuziseni. Imizwa iyisithombo sokwenzeka kweqiniso. Uma imizwa yakho iyakhuphuka ibe kahle, izibusiso zizokuza ngokushesha. Lapha kuyingena umkhuba wokubonga, oyisihluthulelo sokuvula izibusiso ezihlelwe ngawe kudala. Uma ubonga kusengaphambili ngalokho okufisayo, uthumela umyalezo omkhulu emhlabeni jikelele wokuthi usuvele unakho. Ngokubonga ingcebo, impilo enhle, uthando nempumelelo, uvula isango ukuze lamandla angene empilweni yakho kalula. Ukubonga kusho ukuqonda nokwamukela izibusiso osuvele uzitholile. Qonda ukuthi uNkulunkulu ukuphe lamandla, kodwa ulindele ukuthi uwasebenzise ngokwenza okukhuthazwayo. Qhubeka ukholelwa, uzizwe, futhi usebenze enhliziyweni yakho egcwele ukuqiniseka okuphelele. Ikusasa lakho likhanya, futhi wena, ngaphezu kwanoma ubani, uyisiphakamiso saleziqiniso ezicebile futhi ezinothile. Yamukela ubukhulu bakho. Kusukela manje, usunakho konke okuphuphile njalo? Uma le vidiyo ikugcizelele, bhala umyalezo wokubonga kumazwana ngezansi. Zizwe ukhululekile ukwabelana ngemibuzo yakho noma nje umemezele izifiso zakho, uhlezi emizweni yokubonga nokuphumelela. Khumbula njalo, ungukhanya futhi uthola okungcono kakhulu okuhamba kuleli gama elikhulu. Kholelwa kumandla akho angapheliyo kanye nekhono lakho lokudonsa konke okufisayo. Ukuba kwakho kuleli zwe kuyisipho esingabalulekile kubo bonke, ikakhulukazi kimi. Ngiyabonga ngokubuka. Shiya ilike kanye noment ukuze usekele isiteshi. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.